Asikubele somkwele igama kupastor ne-channel Newflick. Okubalini okufanele ukuthi sicela ukuthi ube ngumlandeli we-channel ukuze usensele number kuphela kusongelene Silver Five number. Le number ke uma uyimember ye-channel uyakwazi ukuthi uyisebenzise kuma calls kuphela ungawusebenzisa WhatsApp noma SMS. Uma ungifonela ke uyayichaza igama awungifonela ungibuza igama. Kodwa uyichaza wena igama njengomuntu osuke efuna usizo. Sibheka la uNozipho Mbatha. Mina ke mkhulu ngiphupheka umuntu edla ubuhlanzo bakhe. Omhlanzo wakhe. So she dreamt of someone eating her vomit or his vomit. Nake singakusho. Kuwuphawu luphi? Number 1, ngokwenkolo uma uphupha ubuhlanzo bakho, uphawu luphi uma usubudla? Ngoba lokho sekuyakhomba ukuthi kungenzeka uzokhubeka wena uwe ekukholweni. Uphinde ubuyele emumva wenze ukonakala, imikhuba emibi kanye namanyala owenze ungakakholwa. Shuthi sikuzobuyela wenze izinto okwazenza esihleni sendlule waphuma kuso. Izaga 26 verse 11 njengoba ebuyela ebuhlanzweni bayo njengenje ubuyela ebuhlanzweni bayo banjalo ke kanjalo isula siphinde ubulwa baso. 2 uPetru wesibili chapter 2 verse 22 kubehlele njengokwesaga esiqinisileyo esithi ke inja iyabuyela ebuhlanzweni bayo nokuthi ke ingulube igedlo qede yaphindela ukuzibhixa odakeni. Kodwa ke number 2 asibhe ngokwesintu uma uphupha ubuhlanzo bakho kungawuphawu luphi uma ubudla. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka awufundi inhlobo emaphutheni amabi owenze esikhathini sendlule wena. Okay, asivale. Number 3. Kwesinye isikhathi ke uma uphupha ubuhlanzo bakho uphawu olubuma ubudla olungabe lukhomba kungenzeka kumele uqinisekise ukuthi uqinisa umkhuleko noma uyasukuma uthola usizo lwabelaphi lokulwa ke nesichitho sedliso. Siyabonga kakhulu besibheka la uphupha udla ubuhlanzo bakho. Akufama umusa.